Kule midlalo yendebe yomhlaba, izwekazi Afrika limelwe amazwe amane okuyiNingizimu Afrika, iZambia, iMorocco kanye neNigeria. iBanyana Banyana yona iya kule midlalo ibhekwe ngabomvu njengoba ingompetha base-Afrika, kanti okwesibili iyingxenye yalomqhudelwano, kanti iZambia yona ingomakoti. uThemba Shabalala uthi iBanyana ithole ukwesekwa ngendlela. Ngokwami ukubona iBanyana Banyana isebenze kahle kakhulu ku-pre-season camp yabo, ku-pre-World Cup camp yabo, ngoba selokhu bahamba ngithi amasonto athi awabe mane behambile manje bekhona le Australia, New Zealand, okusho khona ukuthi amalungiselelo abo ahamba kahle. uShabalala uthi iBanyana inalo ithuba lokuhamba ibanga elide kule midlalo ngoba igabe ngabadlali ababukhali. Uyabuka iqembu lase-Argentina badlala cishe indlela ethi ayifani nebhola lethu laseNingizimu Afrika, kanti-ke eqenjini lethu leBanyana Banyana baningi nje amantombazana esingagaba ngawo nje, sithi-ke oNomvula Khwale, Jermaine Siobosini ukhona, noXolo Cesane, izeke mfushane unoXolo, kodwa-ke simthembile ukuthi ukhona la